Ngelela abalandeli be-channel sisichaza igama Muhle Ngesibongo Ambotho-ke namhlanje ngithi nje ake ngichaze isimo esithi ubona kanjani uma ekhaya lakho noma empilweni yakho bafuna ukukufakela iy'lwane noma bafuna ukukubelethisa izilwane ey'suke zizokuhlupha empilweni yakho. Ngizochaza nje la sisuke besazama ukutshengisa khona ukuthi bafuna ukukubelethisa ngezilwane. Ake siqale lana-ke. Uzophupha umuntu emba isiduli ekhipha umuhlwa ewufaka, ngabe ufaka ebhakedeni noma engabe ufaka esitsheni, umuhlwa omningi efike noma ewuchithe egcekeni lakho, bokwazi ukuthi-ke ulandelwe izilwane. Ungamphupha ewumba umuhlwa, yabo, ewufaka noma ewuvalela entweni, bokwazi ukuthi lapho uzobekelwa into ezodicilela yonke into oyenzayo noma ngabe yini izoshabalala ishona phansi. Yayizwa leyo nto leyo? Okwesibili, uzophupha mabehlangene ngawe befuna ukwenza itula lokuthi ubelethe izinto ezingalungile, ulandelwe nayizinkulumo ezizolokhu zigxeka. Uzobaphupha bemba amazambane. Bemba amazambane amakhulu, bemba amazambane amakhulu. Wedadewethu, ngiyakuchazela, basuke behlangene ngawe kambi kodwa wena ungekho mubi. Into ekhona lapho basuke benze njani? Basuke bekhulumela wena ukuthi impela wena umuntu ozombelwa impande ezokwenza la kumbiwa khona, ezokwenza izinto eziwumoya ozokulandela ube ungekho mubi. Khumbula izambane ngaphakathi limhlophe kodwa ngaphandle linjani? Li-brown. Okusho ukuthi bakumbathisa ngokubi khona ungekho mubi. Leyo nto akukona ukuthi basuke beyenza njena noma kusuke kuqondana make wamba amazambane. Ubokwazi-ke mfowethu ukuthi cha na-ke wena usuwakhelwe umoya. Khumbula phela izambane linokuba impande. Usuwakhelwe umoya ozokwenza njani? Ozoqhubeka ukwembathe bonke abantu uma bebuka wena bebuke unesibi, kanti usumbathiswe umoya ohamba nenkulumo ukuthi ave uwumuntu ongcolile kodwa ungekho kanjalo. Uyabona? Kuphinde futhi noma ngabe isiphi isilwane esigrey, ake sibale ngisho indlovu, noma asibale ikati, noma asibale noma isiphi isilwane esigrey, uza umuntu eduze kwakho naso efike ethi akhulume inkulumo ethi nasi isipho sakhe engikunikeza. Ngenza isibonelo, ukuba nje umuntu uzofika nenja noma nekati noma nendlovu eduze kwakho athi endlovini, nangu umuntu engikunikeza-ke, uyena mngani wakho oyohla ukushadisa naleyo yinto izokuhlupha. Khumbula futhi indlovu ukuthi ayikhohlwa. I-grey okusho ukuthi ukuvusele laba abantu abangcolileyo wabahlanganisa nezinto zasemsamedlozini ukuvusela wena into ezokuhlupha. Khumbula ukuthi njengoba eyenza akabagezile, ubathatha benjengoba benjalo. Kodwa wena sekufanele wenze njani? Ufunde ukuhlambula, ukuyigeze ngoba sebekutshengisile abantu abangasekho ukuthi usuvele wahlanganiswa-ke nedlozi elithize, yabona? Ususuke wahlanganiswa nedlozi elithize-ke esuke izinto ezinjalo esikhuluma ngazo ukuthi uma ukuthi abantu bakugangile nje abangasekho, ubokwazi-ke ngane yakwethu ukuthi basuke benze izinto ezinjalo.